Ya. Uyaphila dadewethu? Yala ile dadewethu. Amfowethu. Hey uyaphila. Hayi kuyaphileka mfowethu. Uvelaphi phela ngoba ulalanga nje qoqoqo la ekhaya wena. Hey, unesibizo okungibuza kodwa. Hayi kodwa nawe mfowethu nje ayikho into oyaziyo. Yazi nje wena ufuna ukuyobheka amatoho, ukuphuza nje utshwala, awufuni nje ukusiza ubaba la ekhaya. Manje wasukhuluma amagama asehlaba kanje aseqhamuka manje. Hayi ukuthi nawe mfowethu nje mina ngiyabona selokhu kwahamba umama. La ekhaya nje ubaba nje uyena ubaba umuntu nje obhizi la ekhaya. Eish, dadewethu. Ungasayikhuluma ukuhamba kwamama yazi kwavele kwaba nzima kakhulu empilweni zethu. Hayi kodwa mfethu ayikho into eyabanzima. Nawe kwamele usukume phela. Ubheka amatoho. Wena into oyaziyo nje utshwala nje Nami utshwala. ngisola into zabantu ngane yakwethu, ngisola into zabantu. Kodwa-ke ngane yakwethu ngizoke nami ngizame phela ngoba khona umfana la makhelwane ongithembisile ematrabhini yabona. Ngithi ukuthi nami kodwa phela ungakhali kakhulu yabona. Hayi bese ngisho mfethu phela nawe kumele usukume ulekelele ubaba. Ayi, funa ngilethele kodwa-ke ozokulekelela la ekhaya, ezokulekelela la ekhaya. Uyakhuluma ngane Ehhe, uzokulekelela la ekhaya. Phela uyakhuluma Yabona. uma ususho njalo. Ngiyasidinga impela isandla Shanje. sesibili. Hayi phela selokhu kwahamba umama nje ngilokhu sekuyimi umfana. Eh, wedadewethu, awucela ngilethele ukudla laphana ngilambile kodwa. Hayi kulungile-ke mfethu athi ngikuphakele okudliwayo. Udadewethu sinisabanga ngingakushela ibele nje wena ungibangisile njalo. Suyafika manje. Sekuba yithina esizokuvala endlini yakho siyamajika. Ungasitsheli. Ngiseva ngithi namba mama. Hey wemngane, ngibona intombi kamfowenu phela. Imenwe indoda izolo. Uthini kimi? Ngathi bebenikana ney'namba. Hayi bo, unamanga wena. Thola ngikutshela umfazi bese ethi uzoyithatha le ntombi ngikutshela. Hawu bebenikana iy'namba izolo. Hayi bo. Ngiyakutshela. Unesidina mngani, tshela izongilala ngingachajile. Angikhulumanga nanesithando. Mngani. Kodwa siphume lapho oh umbonile mfana kuthiwa usiqethevu. He wow, usho indoda kadadewethu wena? Hawu kanti wadadweni wenu yini kanti? Ngingawazi nje wena uzongiyisa kabi. Hawu oh sacela ngikhosele phela mfethu ngiyamthanda la guy. Angeke nje. Hawu ngiyacela oh. Kodwa vele akamthandi. Akamthandi? Akamthandi nje qobe Kusho mngani. ukuthi ngizomthola oh. Uzoba straight mngani wami. Shala. Uzoba nje straight mngani wami. Ngiyacela phela oh. Ngikuphasela wena sikofu. Cabanga singekho. Uzongithengela idatha. Hawu idatha. Khona ngizona. Angizokuphasela mngani wami. Yikho ngikuthanda. Ngithanda kabi nami. Weweziwe. Yebo ma. Akosondele lapha mntanami ke ngibuze bo. Izinto phela sezathanda nokubheda ingane kufuna ukuthi ubuye uyikhwije ngapha ngemuva. Yebo ma. Ake ngibuze mntanami kodwa esikoleni njengoba nibhala nje kuyabhaleka. Yebo ma kuyabhaleka. Hayi akubhaleki wemntanami akubhaleki. Niqhubeke nezifundo zenu. Hayi Hawu wema Yebo, ma. angibuze la. Uthandeka kanti akaqomile kambatha. Waqoma ngoba la maphela iduku. Hawu. Ngimbone emenesoka lapha benikezana nezinamba phela. Unamanga mntanami. Ngiyakutshela. Ihlazo-ke phela lelo. Bebenikana nje inamba lapha. We, ah. Hayi, into engingayazi-ke leyo. Inkosi. Phela ngike ngezwa kuthiwa ubonakale emakhoneni thizeni laphayana eme nesoka impela. Baze banikana ngisho Uyizwa inamba ngobani uqobo. leyo? Hhayi futhi kusabalulekile lokho ukuthi Yabuya mngane wakwethu, yabuya. akusenani. Hello. Ngiyaphila unjani? Hayi siyaphila. Eh, Ngabe ubhizi namhlanje? Angikho busy. Bengicela ukukubona mona nkinga ngekhaza ntambama nje. Alright, anginankinga. Okay, hayi ke shuthi uyodibana nami ngiyolala ibona. Alright. Yebo, ngithandwa impilo yazo. Okay, nami ngiyakuthanda. Yebo. Awukho nje right? Kufanele ungabi right. Ngobani? Yini le ngizwayo? Uzweni? Suhamba nabafana manje. Suqomile le ndawo yami. Hayi bo, abafana bakuphi? Yabona into yakho angifuni, ngiyangizwa. Nani umnganami? Mngani wakho nomngani womfana wena. Hayi umnganami nje lo yami. Hey ungazongihlanyisa wena yezwa. Nomngani womfana wena. Nginyanyisa. Unganginyanyisi. Hamba kini futhi. Siyakhuleka emakhosini kaMbhele. Ndoda amadoda. Hayi, ngena ngaphakathi, singaphakathi ndoda. Yebo mkhulu. Hayi, cupha ngapha ndoda. Nayi indawo ehlala abantu ngapha. Angisizakali mina. Yebo madoda, shikashikane zamadoda. Umuntu omhlaba madoda amakhulu insizwe endala shikashikane. Silalele ngensizwe endala silalele nina shikashikane zamadoda ngomuntu omhlaba bafana bomasikisika abashama abala ngamabala abasokuza inkomo zamadoda andaba zalutho. Kanti sibopha bekhanda ezinhle ngohlahla zimeze zama zamaphenduka imizwa wamkhulu imizwa wamkhulu aphenduka emaqhamukile emdedeni maphosa amakhulu. Bantu abadala zingonyama siyakhuleka nina madoda amakhulu. La insizwa madoda ikhathazekile inqamula amazwe madoda amakhulu ithe izokhuleka phambi kwesigodlo senu bantu abadala. Siyacela nina zingonyama siyacela nina abantu abadala ukuthi nisiphe umhlahlandlela amaphosa amakhulu sive ukuthi ngabe insizwa ixakwe yini kangaka madoda amakhulu empilweni. Siyacela-ke nina bomvula kubhaliwe, siyacela nina bomahlasela nsizwa endala, siyacela nina shikashane zamadoda. Yebo madoda, 1129 chita date nash madoda, shikashane zamadoda. Shikashane. Ah madoda, silalele nina madoda amakhulu, silalele nsizwa endala. Awu kunjalo makhosi amakhulu, kunjalo bantu abadala. Siyakhuleka nina ezimabheleni makhosi amakhulu, sikhuleka nina amaphemba amahle. Elaphemba amakhanda amadoda ephemba ngemlilo. Siyakhuleka nabasogodukazi omayitshetshe nontandakukwa. Siyakhuleka namahlabe ephile njengethole. Siyakhuleka nina emabheleni makhosi amakhulu. Hlozela amandla makhosi amakhulu. Siyakhuleka nina makhosi amakhulu. Siyakhuleka nazidala zakithi. Siyakhuleka makhosi amakhulu kwasithole makhosi amakhulu omaphutsha omondise. Omnayika amafu makhosi amakhulu obhoda ugaqikaza abasongi bensimbi. Wayithatha udonga intimbi nje zamadoda amakhulu ayithwala ekhanda. Siyakhuleka nina mamphithi omundise. Siyakhuleka nazidala zakithi. Siyakhuleka amakhosi amakhulu ukuba hlombe amakhosi amakhulu ahlombe amakhosi amakhulu entombini endala. Siyakhuleka nina emasombeni. Bantu abadala. Siyakhuleka nina hlozela amandla laba bomkhulu makhosi amakhulu. Siyakhuleka nina zidala zakithi. Siyakhuleka nina makhosi amakhulu. Siyakhuleka amakhosi amakhulu bakwamkhize amakhosi amakhulu. Siyakhuleka nina omkhize okhamba selogubhela nabasembo. Sibiside sibaphathe singadembelezane singabhadleke ngobebhungama. Siyakhuleka nina amakhosi amakhulu abakwamshishilizele. Siyakhuleka nabasambela. Siyakhuleka nabongunezi nankhanya amasesisini. Siyakhuleka nabogcwaba kahlanu. Siyakhuleka nabantu abadala. Simemeza abakagumbi amakhosi amakhulu ogumbi okhadola ngathi omdukaso oqala qobha abangishela kuyamanyatha. Siyakhuleka nazidala zakithi. Siyocela amakhosi amakhulu phela abantu abadala. Noma kwamsimi amakhosi amakhulu omsibisende. Siyakhuleka nahlose namandla. Simemeza amakhosi amakhulu abakadladla omgabadeli mabemba amahle. Siyakhuleka nina zidala. Siyakhuleka nezingonyama. Sikhuleka bowakhumalo amakhosi amakhulu okhumalo umduku ombulazo omzelo zamashobane. Abaxa bekhamlali nyoka funa izimbuzi zambili. Siyakhuleka nabedla ngamandla. Siyakhuleka nadlula mnyango endaba. Siyomemeza amakhosi amakhulu abakahadebo hadebo khumalo umjumbulo odlukwenzele. Ozigula simidlango besabheka umusa mjamela mahluku bangelengele. Sikhuleka nina amakhosi amakhulu abakambatha amakhosi amakhulu ombatha oshangandaba osonjikazi nomncuko omzinikatsha kabalandela abalandeli ngalazeloshona. Ah madoda, sikhuleka kunina abantu abadala silalele madoda amakhulu. Shili! Ah madoda amakhulu, kunjalo shikashene zamadoda. Shi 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 shi. Yabo nkosi yami, ngilosi yokulunga. Ha madoda. Shili! Phakamani bafana bomoya, phakamani bafana bafisha, bafana bomahlasela. Ndoda madoda. Yebo. Yazi lapha kimi mengithi ngilalele phewa lo moya. Uke wahlaba lo muntu uma ngithi ngilalele mina ngisakhulekela lezidalwa. Maqedane lesimo salengelozi yehlela kimi. Maqedane yabika isimo sento ethi kuyahamba kodwa lapha yehlela phe wesimo sempilo yakho uqobo nxa uphila pho kwesimo somhlaba uyangizwa ukuthi ngithi ndoda. Kunjalo. Lo moya kimi uke wakhuluma isimo sento ekuyahamba kodwa maqedane yaphakama phe kwesimo somzimba wakho uqobo njengesimo somuntu okuthi khona ngala isimo sezinto zakhe ihamba zithi ziyaphithana zenzeka ngesimo sendlela engaqondakali. Ngathi moya ongcwele kanjani na ngilozi yokulunga wathi lo muntu lapha kumina ube maqedana waba isimo somuntu isimo sezinto ngathi uyathatha uyahlanganisa kodwa kuphithana kubhidana isimo sezinto ngathi moya ongcwele kwenze njani na wangazi ukwenze njani kwaqhela isimo senhlanhla ngamaqedane kwaphama isimo samathunzi amnyama ngathi ngilozi yokulunga kwenze njani na isimo sejongo elincane kangaka. Wathi lo muntu kumina ngahamba kodwa maqedane ngigagule isimo samagama abantu angizwa ukuthi ngisho indoda yamadoda. Makhosi. Uthi lo muntu mina ngahamba ngikubuza ukuthi ngabe ubani intombazane ekuthiwa uThandeka uyayazi na? Ngiyayazi mkhulu umuntu engiphila naye nje empilweni mkhulu. Ah madoda kunjalo madoda amakhulu kunjalo ngilosi yokulunga ah nkosi yamakhosi. Yeah wendoda madoda ngiza kulandisa njengoba lo ngilozi yami kuyatha ngibuze lapha. Ngibamba lesimo salo muntu ekuthiwa uthandeka ngizwe ukuthi ngithini. Wathi lo moya kumina uke wahamba qeda noba isimo somuntu akakhona uzwana naye kodwa Nakusekuphakama isimo senkinga kunalesimo salelifihlo noma salemfihlo akahamba wayiphakamisa phe kwakho angabi isimo seqiniso angizwa ukuthi ngithini. Uke wathi lo muntu kumina simo sothandeka lapha kunesimo somuntu akahamba azwana naye kukhona isimo somuntu omaziyo azwana naye. Ayi cha makhosi. Bengakezwa lutho kwamanje. Lalela-ke umntakababa angixabanisi kodwa ngakha ubuqiniso phe kubudlelwane angizwa ukuthi ngithini. Uke wathi lo muntu kumina nasi isimo somuntu ekuthiwa ucile igama lakhe angizwa ukuthi ngithini. Uke wathi lo muntu uphe kwalesimo salo muntu kuke kwaphakama isimo sendoda ekuthiwa ucilo lapho kwahamba kodwa wazwana naye. Angixabanisi angizwa ukuthi ngithini ndoda yamadoda. Kodwa lo muntu uthe masezwana naye isimo sothandeka wakhuluma wathi ayikhona mina kunomuntu engizwana naye kodwa Lo muntu lona wathi ayikhona anginankinga ngizakwamukela kodwa uke wajika wathatha isimo sendlela ezingalungileyo angizwa ukuthi ngithini. Wasebenzisa isimo semithi emibi oyithatha kodwa maqedana oyiphendula. Ngathi moya engcwele kanjani na? Wanala isimo segama lakho ndoda amadoda lihamba liphahla isimo samanzi amnyama lisetshenziswa isimo somuntu ekuthucilwa angizwa ukuthi ngithini. Uke wagadla lo muntu waphamisa isimo sechitho ngesimo sendlela engaqondakali wasebenzisa isimo semithi emibi. Wabona wasebenzisa ngisho isimo sey'thombe zakho uqobe angizwa ukuthi ngithini. Manje namanje kungakho isimo sezinto zakho singalungi ukuthi uyathatha uyahlanganisa pho isimo sey'nto zakho kodwa isimo into zakho sibheke ngesimo sendlela engaqondakali. Manje namanje le nto sike siyahamba ngakhona iyaphakama kungakho sekuphakama isimo sey'nkinga nakuwuqobo nothandeko angizwa ukuthi ngithini. Le simo sale ngxabano evuka ngesimo sendlela engayiqondakali. Nesiqiniseko sayo ukuthi lento ngiyayenza ngokuzethemba. Ngiye ngisho ukuthi umuntu uma ingakahlangani le nkomo akahlehla ayohlanganisa abuye sekahle. Makhosi. Makhosi kukhona-ke mhlambe onganginika kona ngikwazi ukuthi ngiyivikele ngakho lamathunzi amnyama. Ngingakwenzela ndoda amadoda umuthi ugqume nje. Makhosi. Ugqume ugeze ndoda ulahle lamabhadi nalezi zichitho. Hawu siza mkhulu, siza mkhulu. Yeah, siza mkhulu, hayi konakele kakhulu. Hayi, ake ngikubhekele ndoda yamadoda. Makhosi. Ayi, sekulukhuni kulo mhlaba esiphila kuwo ndoda. Ah, ungasho uqinise makhosi leyo gama. Ah, kunzima kulo mhlaba. Kodwa nje Ukukusiza la ekhaya siyokulekelela ndoda yamadoda ngithi. Awulekelelani bomkhulu. Siyokulekelela ndodana. Ugqume nje ususe wona lamathunzi udede konke lokhu kuze izinto zakhanyela. Yebo. Ngoba ayi akuhle ukusebenzisa imithi emibi idonse kumuntu. Yebo. Akujabulisi neze. Lana-ke nginethemba ndoda yamadoda ukuthi uzasizakala. Mkhulu siza. Ngiyathemba ukuthi uzosizakala impela. Ngithemba kanjalo. Ayi. Ndoda enkulu. Ayi. Lana-ke uzangigqumelwa ngizongithini. Yebo mkhulu. Iy'nsuku zibe yisikhombisa. Gqume ndoda yamadoda ukhulume ungasabi ukusho ukuthi ayi lo muntu ongisebenzisela imithi emibi ngithi yonke lezi zinto ayijike zibuyele ngakuyena. Yebo mkhulu. Uyagquma lezi nsuku eziyisikhombisa uyaphalaza njalo ekuseni ungakhulumi namuntu ungakadli. Makhosi. Usempondo kusempondo zangomo ndoda amadoda uyavuka. Yebo makhosi. Uyaphalaza. Ungakakhulumi namuntu ungakadli. Yebo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Makhosi. Nginethemba ndoda amadoda ukuthi uzasizakala. Kuyothi-ke mase sekunjalo uyobe subuya-ke ndoda ngale ndlela esengisho ngayo sesizokulekelela ngokugcwele ngokuphelele. Makhosi. Kunjalo ndoda. Makhosi hayi akuvaleliswa futhi akubongwa. Yebo makhosi sengiyobuya-ke ngazi iy'nsuku lezo. Kulungile ndoda amadoda kulungile. Makhosi. Ngizophakamisa unyawo. Hey mina ngifundile mina hayibo. Ramaphosa mnganami. Hey. Hayi. Phela mina naswa kude. La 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 la. Awubambe la. Ngiyazi kumnandi lokhu thandwa izingane. Hayibo, hey izingane. Yakhumbula mnganami sisaphuza lokhu. Hey. Hey mnganami, kumele ngifike ngizovakashela. Kwakho. Hey. Hayibo. Hawu. Siketeke. Kula futhi. Hey. Uyambona? Mbuke nje. Hayibo. Hey. Bani manje? Hayibo. Siketeke, u right? Right? Angihlanyi phela mina. Ha? Ungangiboni nginje, uyitshesi ngiyahlanya. Hawu. Mina ngihlanyi. Yini? Siketeke. Lalela ungakahambi. Ngoba uyibonela uhlanya. Kodwa la uyakhona. Kunzima. Kuphi le ngiyakhona? Umuntu wakho uyakuphingela. Ngiyekhaya. Eh? Kodwa ke ngoba vele nguhlanya, asambe mnganami. Soqhubeka le phambili Lolu hlanya liyakhona. Phela ngike ngezwa kuthiwa ubonakale emakhoneni thizeni laphayana eme nesoka impela. Baze banikana ngisho Uyizwa ingane ngobani uqobo. leyo? Hhayi bhuti kusabalulekile lokho ukuthi ngizwe ngobani. Yabuya mngane wakwethu, yabuya. Qonda ukuthini ngempela? Kazi belichaza ukuthini-ke nosiketekete madoda? Kodwa uyayihemela lo. Njani? Ngiyaphila mntana. Ngabuya ngathi awukho nje right? Eish. Awusisi, awusondele ngapha, khona okuphuthumayo. Hey bo dadewethu kanjani? Wabuke ujulile nje. Eish, Tama, awazi ukuthi nginenkinga enjani. Chazela mina Tama. Sevele kwenzeka iphutha phela, uma ngithi ngiya lapha eklinikhi, ngiyo-check-a, kuthiwa nje ngimithi, manje ngimithele uciza. Jesu. Uzoyithini-ke le ndaba? Angazi ngizomthini straight ukuthi ngizobhekela ubani angazi. Hayibo. Hayi ngeke ntombazane ngeke. Ngeke izokondloba leyo ngane ngeke sisi khipha nje khipha khipha khipha. Ngisazoyicabanga leyo nto ngoba ijule kakhulu angazi ngizothatha siphi isinqumo. Hayi ngeke sisi izokondloba. Ingane idura kabi sisi ngeke khipha khipha sisi kuzoba indaba nje emphakathini. Woo! Sasihlonipheka la ekhaya. Ngeke nje sisi. Hayi ngeke ntombazane lutho yenza umzamo. Ekabani ngane? Ekacile. Ufuna ungitshela ukuthi ucile uzokwazi ukuyondla lo ngane? Angimazi nami yenze ngoba nje ehlalela le emgaqweni naye. Asazi. Ebesebenza phi? Khipha nje ingane sisi. Anikulungele nje ukuba abazali khiphe nje leyo ngane. Hey, angisakwazi. Ah, wedali. Right. Right. Eish, naye angikho right man. Eish. Indawo. Eish. Inkinga nje ngathini wena mntakwethu? Inkinga ngathini? Yini kwenze njani-ke ngavakashelwa kwanamhlanje ngoba phela wena awujwayele nje qoboqobo ungivakashela ngingakumemile. Hayi. Hayi ukuthi nje kuleli viki endlule ngike ngavakashela eklinikhi ngoba iy'nyanga ey'mbili bese zingeqile. Inyanga embili? Uthini mina? Ngiye eklinikhi ngahamba bengiyo-check-a. Oh. Manje uqonda ukuthini ngalokho pho? Oh, bengiyo-check-a ngoba iy'nyanga ezimbili bese zingeqile-ke nga-check-a kwatholakala ukuthi-ke ngikhulelwe. Ukhulelwe? Hayi manje. Uthini mina phela? Kunjengoba sengishilo. Hey. Usuka losuka khona imali. Mina ngicabanga ukuthi ngagcina sendlula inyanga embili kade ngagcina. Emva kwalokho uzongithetha ukhulelwe wena. Ngikabanike ingane. Uqonde ukuthini ngalokho okushoyo? Cha phela ngeke ukuthi khathi uvela manje ukuthi wena unenyanga embili ukhulelwe. Kodwa uzothi yami ingane. Kunjalo. Hayi uhamba ufuna uba bengane wena. Hey, ungazohlala kanje. Ha. Hayi ungazoganga. Hey. Hawu, sawubona bafana. Unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hawu, we bafana angibuze la. Uthandeka nomfowenu bayathandana yini? Oh, uthandana ubhuti? Hayi bayathandana. Awena wazokuncane abathandana. Sekuzokwenzeka nokukhulu. Ngoba phela semmithisile. Hawu. Hayi izinto usheshile impela, hayi umfowethu akadlali. Uyasheshisa impela. Hayi sengizwe kuningi, hayi angikushiyi. Awedala, ey, sekunesikhathi eside kulindile nawe la. Awuhlezi ubambeka kodwa. Ngiyaxolisa bese besiphuthuma. Bese ukhala-ke ngingasalitholi mina ithuba phela. Ngoba ngizoke ngingalitholi ithuba nami. Hayi khululeka washo. Into yami madoda. Oh madoda usemuhle ke nami. Eish, wedwa ngicabanga lokuthi mana hayi. Ake ngenze nami into ezokuthi ngihlonipheke emphakathini yabo. Uyazi na ukuthi kodwa umalume abathunywa kodwa kufanele ngibathume bebheke kini. Yebo, hayi ngiyathemba noma ngizojabula. Ngihlale ngajabula into enhle. Unesama njani? Ngiyaphila njani? Waphuza ukuphuma nelanga sibozi. Hayi. Kodwa songibuze kushesha ngawo kwenza nje. Izokujabulisa nje nami ngijabule. Okay, khuluma. Mina nawe sisuka nomntwana. Nami. Phela ngesikhathi ngishonile kimi, kwasho ukuthi lapho nawe. Eish, eyi. Kona kuyindaba ezimnandanyana manje. Njengoba nginalutho ngizoyenza ngani ingane? Futhi phela wena uqomile ihambise kuleli phunyele lakho eligqoke ugreen. Ngiyazi ungasho ukuthi Dlala ngami ngimoshela isikhathi ngempela. Ngibize indaba yangane? Buyele emuva ngemfihlo Nyazi ngimtshelile izolo Nami ngasenza ingqondo ngqo Hayi kona ngisemncane yaswe Ungangibuza ujola noba Nami angisazi ngisathanda na Ngoba isigcino ngizohlala la Oh ngisemncane kanje Thando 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 Ngaze ngamncane yawe Thando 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 Kona ngisemncane hawe Engathi shesha langhala.